Kubikwa ukuthi uNkosi wadlwengula izingane zamantombazane eziyi-13 eziphakathi kweminyaka eyi7 neyi13 ngonyaka u-2022 kuya ku-2023. Abazali balezi zingane bebesenkantolo namhlanje bakujabulele ukuqala kokuqulwa kwaleli cala. uCasca kudala kuyenza lokhu kwamlungela, so this time we stand as united sithi angeke aphinde futhi akenze komunye umntwana. uCasca akajeze ngalesenzo asiyenzile, and we're not gonna allow ukuthi kuphinde kube nesehlakalo esiso. We're going to stand as emalahleni ukuthi no child is going to go through what ingane zethu that went through. Leli cala kulindeleke ukuthi liqale ukuqulwa ngoNhlaba wonyaka ozayo. Kusenjalo avele enkantolo yeManchester Randburg eGauteng amalungu SANDF ayi12 abhekene necala lokubulawa komphenyo omkhulu wamaHawks uKolonel Frantz Mothipa ngo-2023. Umbuso uthi uzosiphikisa isicelo sebheyili. The state we will oppose the bail on Tuesday when the accused appeared in court, looking at the sensitive of this particular case. uMothipa wadutshulwa wabulawa esemsebenzini eshayela emgwaqeni uN1 ngaseHammanskraal ngoNcwaba wonyaka odlule. Ukuboshwa kwabasolwa kulandela uphenyo olunzulu lwamaHawks oluphenya ngobugebengu obuhleliwe.